Ngiyabingelela ekseni egameni elihle lomfelo wethu uJesu Kristu. Siyambonga uNkulunkulu nangalolu suku ensukwini ze-lockdown lapha abantu bengakwazi ukukhululeka bayokhonza ngendlela efaneleyo. Kodwa siyambonga uJesu ukuthi udalisu ukuthi nangaso leso sikhathi sikwazi ukondleka ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngicela ke singakafundi izwi lenkosi sithobisa amakhanda. Siyabonga baba wethu ongcwele, udumo lonke silibuyisela kuwe ekseni. Thatha ilungelo uvela ngamandla ethu okunqoba ngoKristu omgcobileyo. Amen. Sizothola namhlanje izwi lethu lenkosi encwadini yezenzo isahluko uchapter 4. Sizofunda uverse number 12 kakhulu okuyena itekisi lethu la namhlanje okuyiyona sokhuluma ngayo igama likaJesu. Angazi ukuthi umuntu uzobeka ngayiphi indlela kodwa nje sizokhuluma ngegama likaJesu. Kufundeka kanje ke uchapter 4 verse 12. Ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Ngicela ukuphinda. Ayikho insindiso ngomunye ngokuba alikho futhi elinye igama phansi kwezulu elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindiswa ngalo. Le ndaba esiyifundayo ekhuluma ngegama likaJesu kwakwenzeke isimangaliso. Kwaba khona umuntu uNkulunkulu amsukumisayo ngegama likaJesu esebenzisa oPetro noJohane. Uma sekwenzekile konke lokho sekufinyelela la oPetro noJohane bexakaziswa, belwiswa, beboshwa ngenxa yaleli gama likaJesu. Manje lithi izwi lenkosi abaSadusi okwakuyisonto elalilikhulu ngaleso sikhathi nabapriest nezinduna babona ukuthi leli gama likaJesu liyamenyezelwa futhi lenza izinto. Baseke bebabiza oPetro babalanda ukuthi bavalelwe baboshwe. Sebeyabuzwa ke ukuthi bakwenze ngaliphi igunya lokho abakwenzile. uPetro ngiyamthanda. Lithi iBhayibheli noma wayengeyena umuntu ofundile kodwa wayenesibindi ngenxa yegama likaJesu, ngoba abantu abanaleli gama banesibindi, abesabi, abesatshiswa nanoma inhloboni yezinto abahlangabezana nazo. Manje bayagcizelela ke bechaza ukuthi uma ke kwenzeka namhlanje sibuzwa ngummangaliso owenzekile kumuntu, umsebenzi omuhle, makwazeke ukuthi kwenzeke ngenxa yegama likaJesu. Bayamchaza uJesu bathi uyitshe eladelelwa inina bakhe eselaba inhloko yegumbi. Bese gcizelela ukuthi ayikho insindiso ngomunye. Lokhu ngikubekela into eyodwa kulesi sikhathi esiphila kuso. Sibhekene nesimo esidinga ikhambi, esidinga indlela abantu abangaphepha ngayo. Ziningi izinto ezimenyezelwayo ukuthi abantu bazosizakala uma benza lokhu nalokhuya. Kodwa ngiyafisa ukusho ukuthi
namhlanje ngizomemezela njengokusho kwabapostoli ukuthi ayikho insindiso ngomunye, alikho futhi elinye igama elinikiwe ebantwini phansi kwezulu esimelwe ukusindiswa ngalo. Abantu abaningi babenza imistake kuthi uma ngabe kukhulunywa uthola ukuthi kunabantu inkosi ebanikile izipho zokulekelela emsebenzini. Khona abantu ababapostoli inkosi yabasebenzisa, kube khona abantu ababaprofeti inkosi yabasebenzisa, kube khona abantu abenza imangaliso inkosi yabasebenzisa, kube khona abantu abenza inkonzo yokuphulukisa. Uthola ukuthi abantu esikhundleni sokuthi babambe igama likaJesu bagcine bebambelele kulabo bantu abasetshenziswa uNkulunkulu. Namhlanje umoya engcwele ubeke ukuthi angikugcizelele ukuthi ukusindiswa akukho emagameni abantu. uNkulunkulu angasebenza ngabo, angaphilisa ngabo, angelapha ngabo, kodwa igama elelaphayo igama elithi Jesu. uJesu owazinikela waba umhlatshelo opheleleyo. Le ncwadi ke siyifundayo iyagcizelela lokhu engikushoyo ukuthi alikho elinye igama elinikiwe ebantwini esingasindiswa ngalo. Uma uqhubeka nayo le ndaba lithi iBhayibheli uma sebebonile ukuthi isibonakaliso esenzekile ngaleli gama likaJesu, uNkulunkulu esebenzisa uPetro noJohane, sasingena kuphikwa muntu. Lithi iBhayibheli enhlizweni yabo banquma ukuthi hayibo laba bantu abagudluzwe, akube khona indlela abasuswa ngayo. iBhayibheli liyagcizelela ukuthi uma sekwenzekile lokho abababulalanga kodwa babashaya. Ngifisa ke labazalwane ukuthi ngiqhubeke kancane ngibuyele la ezwini lenkosi ukugcizelela njengaleli gaba ukuthi lenzani. Uma ufunda uchapter 5 wakhona lithi iBhayibheli lami kwenziwa izimangaliso nezibonakaliso eziningi ebantwini ngezandla zabapostoli. Bonke babenhliziyonye besemphemeni kaSolomoni, kepha kwabanye akwabakho owayenesibindi sokuzihlanganisa nabo, kepha abantu babebazisa kakhulu. They honored them. Benezelwa kakhulu abakholwa inkosi, abaningi abesilisa nabesifazane. Uma ulalela le ndaba lithi izwi lenkosi, uma uNkulunkulu ebasebenzisa abapostoli, kwenezelwa abantu abakholwa uJesu, abakholwa inkosi, hayi abakholwa yisonto. Ngoba namhlanje abantu uma ubuza uthi nje kumuntu wamamukela yini uJesu na, avela kutshela athi umuntu ngisonto esontweni elithile, mina ngisonta kwelokuqala. Babale ngendlela abasho ngayo, akakaphenduli lento ebuziwe ukuthi wamamukela yini uJesu. Ukutshela ngokuthi uyasonta, kanti ukusonta akwenzi ube negama likaJesu. Laba bantu ababelwisa abapostoli, iBhayibheli liyachaza lithi abapristi, izinduna nabesonto labaSadusi
bonke laba bantu kwakuwabantu belwa ngoba bethi bayakholwa, kodwa bamelana negama likaJesu. Lithi izwi lenkosi, ibandla uma selizwile ukusongelwa lahlangana lakhuleka, uNkulunkulu wenza umusa phakathi kwalo. Njalo uma bekhuleka, iBhayibheli laligcizelela into eyodwa ukuthi babembathiswa amandla amasha, banikwa isibindi esisha, baqhubeke bamemezele ngendaba kaJesu, ngoba uma abantu bezosinda badinga bazi ukuthi ikhambi ubani. Ngenhlanhla nami ngomunye wabantu abashumayelayo, kunezinto ezipractical uNkulunkulu azenzile esebenzisa impilo yami, kodwa mina angikwazi ukuzenza lezo zinto. Zenziwe uJesu yena yedwa. Umehluko ungenze ichannel yokusebenza kwakhe, kodwa uyena osuke ekwenzile. Ngilibonile leli gama linika abantu besifazana abangabathola abantwana bebathola. Ngilibonile leli gama lifike emndenini ehlushwa yilwane, uNkulunkulu azithuthise ilwane mina ngingazibonanga. Ngizwe ngabantu befakaza ukuthi bebexakekile behlushwa yilwane, kodwa ukufika kwegama likaJesu ilwane lezo zithuthile zabaleka. Ngibonile uJesu enza isimangaliso evala umlilo kwelinye ikhaya elalihlaselwa amadimoni engawazi ayinhloboni, kuvutha impahla zikwardrobe engekho umuntu ofikile wabasa. Uma bethutha impahla kuleyo room boyifaka kwenye indlu, naleyo ndlu ifika ivuthe. Uma beyikhipha bezisa kwenye, naleyo ndlu ifika ivuthe. Kodwa uma sifika negama likaJesu, lona lodwa lingahlanganisiwe netswayi, lingahlanganisiwe namanzi, lingahlanganisiwe namafutha, lingahlanganisiwe nalutho, limenyezelwa lona lodwa. Ngoba lithe iBhayibheli ayikho insindiso ngomunye, ayikho futhi insindiso ngelinye igama ngaphandle kwegama likaJesu. uNkulunkulu wenza isimangaliso kulelo khaya. Inkosi yawucisha umlilo, kufike nje kwamenyezwa leli gama. Egcekeni kwangenwa izindlu zonke, uJesu wafinyelela khona, ilwane zaphuma noma singayibonanga ngamehlo, kodwa baphumula abantu ebebexakekile, ngoba likhe elinye igama abantu abangasinda ngalo. La kule ncwadi yezenzo chapter 5 iBhayibheli liyagcizelela ukuthi kwenziwa izimangaliso nezibonakaliso eziningi ebantwini ngezandla zabapostoli. Uma ufunda izwi lenkosi lithi abaningi abesifazane nabesilisa benezelwa kakhulu, abakholwayo enkosini, abesifazane nabesilisa, kangokuba bakhiphela phandle emgaqweni abagulayo, bababeka emacansini naseyinhlakeni, kuze kuthi lapho eza uPetro isithunzi nje sakhe sisithibeze abanye kubo. Kwabuthana nesixuku esivela emizini ezungeze iJerusalema, baletha abagulayo nabakhathazwa ngawomoya abangcolileyo, baphulukiswa bonke. Isizathu esenza ngifunde le ndaba
ukugcizelela ukuthi njengoba kunedimoni le-COVID-19 i-coronavirus lesatshwa kangaka ukuthi alikhe elinye ikhambi ilona lelo lasenziwa abapostoli igama likaJesu, igama elivusa abafile, igama eliphilisayo, igama elithobisa amandla esitha, igama elenza uSathane athuthumele, igama likaJesu. Lithi iBhayibheli baphulukiswa bonke, kusho ukuthi noma nhloboni yesifo siyaguqa kuleli gama likaJesu. Litheke iBhayibheli igama likaJesu ngoba yena uJesu wazithoba, wazehlisa, akashonga ukuthi kuphangwa ukulingana noNkulunkulu. uNkulunkulu wamphakamisa, wamnika igama eliphezulu kunamagama onke abizwayo ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Ilona lodwa igama elingaphezu kwawo onke amagama. Bese kuthiwa konke okunye kuyaguqa egameni likaJesu. Ngifisa ukusho ukuthi le demoni le-coronavirus liyaguqa egameni likaJesu. Liyathoba, liyamesaba uJesu. Nakusona lesi sikhathi baningi abantu uJesu abenzela umusa. Abanye bazosho ukuthi thina senzelwe, hayi ngoba siye sagijimela egameni likaJesu. Kodwa ngiyagcizelela kini ukuthi ngilibonile leli gama linika abantu ukuphefumula bengasenakho. Igama likaJesu ngilibonile lenza umuntu ethi akusaphileki, ezisho yena ethi ngiyafa, kodwa kubizwe leli gama kuthiwe memeza othi ngiyaphila ngemivimbo kaJesu. Umuntu asho njalo kwenzeke leyo nto ayishoyo ngomlomo wakhe, ngoba ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Lithi iBhayibheli nabalithandayo ulimi badla iy'thelo zalo. Ngenye indlela ngifisa ukusho ukuthi noma ikhambi le-medicine lingatholakele, bayazama bakhuluma ngama-vaccine, kodwa ngiyagcizelela ukuthi kukhona umjovo wasezulwini, igama likaJesu. Into eliyidingayo kumuntu yinye, ukuvuma ukuthi ngonile, angenzanga kahle, bese uphenduka, ushiya indlela obuhamba ngayo, ulandela indlela entsha emiswe uNkulunkulu ngokuphenduka egameni likaJesu. Ngiyaqinisa ukuthi uzophila. Lento oyibonayo ngeke ikwenze lutho, ngeke ibe namandla phezu kwempilo yakho, ngoba unemfihlakalo yegama. Incwadi yamaHubo 91 iyagcizelela ithi, ngoba wena uthe Jehova uyinqaba yami nesiphephelo sami. Ngenye indlela usho wena utshela uNkulunkulu, utshela uJesu, umtshela ukuthi uyinqaba, uyisiphephelo sami. Lithi izwi lenkosi, ngoba wena ukukhulumile lokho. Lithi izwi lenkosi, lesi simo ebesikucindezela ngeke sibe namandla ukucindezela. Oqala uyinikela kuJesu, bese uyakha ekusithekeni kophezulu konke. Uhlale emthunzini kaSamandla,
bese uthi kuJehova uyisiphephelo sami nenqaba yami noNkulunkulu wami engimethembayo. Ngenye indlela uma wena uzochitha lempi yobumnyama, uJesu menze abe isiphephelo sakho, menze abe inqaba yakho, menze abe uNkulunkulu wakho, and wethembe yena. Lithi iBhayibheli uyakukhipha ogibeni lomcuphi lapho uSathane enze khona ugibe lokubamba abantu, noma ngabe beselukubambile kodwa wena uyokhishwa kulugibe. Ngenye indlela noma usuhlaselekile, lezinto zafika, ama-signs and symptoms atholakala ukuthi asekhona zonke izimpawu, kodwa uJesu ozinikele kuye unamandla okukhipha. Lithi iBhayibheli ngezimpaphe zakhe uyakusibekela, uphephele phansi kwamaphiko akhe. Ukuthembeka kwakhe kuba isihlangu nehawu. Wena uhamba emhlabeni ukhululekile ngoba into ayishilo uNkulunkulu uyayifeza. Uyethembeka. Ngenye indlela awuviki nje ngalezi zinto ezishiwoyo abantu abafika ngazo, kodwa ufika ngokuthembeka kaNkulunkulu. Ukwenze kube ihawu lakho, ukwenze kube isihlangu sakho, wena ngenxa yokuthi wamukelele ligama. Lithi iBhayibheli awukwesaba ivuso lasebusuku, noma lento ihlasela phakathi kobusuku, ngeke wesabe. Nomcibisholo ndizayo emini, ngeke wesabe. Lithi iBhayibheli nesifo esihambayo ebumnyameni, nesifo esibhubhisayo emini enkulu, ngeke usesabe ngoba uthe Jesu uyinqaba yami nesiphephelo sami, uyindawo engicasha kuyo. Uverse 7 besethi bayakuwa abayizinkulungwane ngaseceleni kwakho. Uma ubona abantu bewa ungashaywa uvalo. Uma wena uthe Jesu uyinqaba yami, ngolithe izwi lenkosi, ayikho insindiso ngomunye, alikho futhi elinye igama elinikiwe ebantwini abangasindiswa ngalo. So ukusindiswa kwethu kumi ngegama likaJesu, hayi ngesonto, hayi ngesonto likababa Madlala, hayi ngesonto noma elikabani. Bamba igama likaJesu, linamandla okukusindisa. Ilona lodwa elinikiwe ebantwini. Amasonto amagama adlulayo, kodwa leli likaJesu limi kuze kube phakade. Bengicela uma kusashunyayelwa, qondisa indlu yakho, isethe, ihlele, lungisa indlela omiyo ngayo. Izwi lenkosi ligcizelele encwadini kaZakhariya ngithi chapter 2 lithi baleka eBhabhela, phuma kulelozwe la kwenziwa khona imkhuba. Baleka, enza isiqiniseko sokuthi uyaphuma kulelozwe la uNkulunkulu engakhonzwa khona kunonkulunkulu abanye abakhonzwayo. Baleka endaweni lapho abantu bethanda khona izwe, bekhonza izinto ezidlulayo. Enza isiqiniseko sokuthi uyabaleka.
ngicabanga incwadi kaJeremiya naye egcizelela kona lokho ethi nina niphunyukile enkembeni balekani ningemi baleka enza isiqiniseko sokuthi uyabaleka nokuphila kwakho. Izwi lenkosi lithe igama likaJehova, kwakuJehova ku-Old Testament kodwa uJesu ku-New Testament. Igama likaJesu liyinqabe namandla, lithi bonke abalungileyo bayagijimela kuyo balondeke. Igama liwumphosongo namandla, noma liyinqabe namandla. Wena olungile ugijimela kuleli gama bese uyalondeka. Uhlala emhlabeni uphephile, uhlala emhlabeni ungesatshiswa ngalutho. Anginawo amahloni otshelizwe ukuthi izwi likaNkulunkulu alikaguquki. Uthe uJesu noma ekhuluma John 8:51, ngiqinisile ngithi kini, uma umuntu egcina izwi lami akasoze akuzwa ukufa naphakade. Akasoze akuzwa ukufa naphakade. Manje abantu abaningi bayesaba, bathuthumela, hawu sizobulawa icorona, sizobulawa ilesi sifo esivala ukuphefumula. Wathi uJesu, ngiqinisile, uyafunga, ngiqinisile, uma umuntu egcina izwi lami, uma umuntu egcina izwi lami, kasoze akubona ukufa naphakade. Wena kwakho bambizwi ugcine lona. Uma lithi baleke ezweni lamanyala, baleke ezweni elingamkhazimulisa uNkulunkulu, yenze njalo, baleka. Ngegama likaJesu baleka. Baleka usinde. Baleka nempilo yakho. Kwasho njalo kuLothe, baleka ngoba kuyabalekwa lemhlabeni. Uma uzophepha, baleka nempilo yakho, phuma nayo kulelo zwe lokonakala lapha abantu benza khona amanyala, lapha abantu bedakwa khona bengaqedi, lapha abantu bezijabulisa ngezinto ezingamjabulisi uNkulunkulu. Balekela kuleli gama. Uma ubalekele kulo uzolondeka. Ngiyaqinisa ukuthi uma uhlezi kahle kuJesu unesibindi njengengonyama awesatshiswa ngalutho. Wena menze uJesu abe inqaba yakho. Uverse 10 wale ncwadi yamaHubo 91, awuyukwehlelwa ngokubi, nesifo asiyukusondela etendeni lakho. Asiyukusondela ngoba uthi Jesu uyisiphephelo sami, ophezu konke umenzile waba inqaba yakho. Khona izwi kade ngilifunda encwadini kaIsaiah 33 uverse 24, ekhuluma ngabantu abahlala kuJesu, abahlala eJerusalem elisha, abahlala endaweni engcwele. Lithi iBhayibheli, ngoba mabehlezi kulelo zwe kuhlala abantu abathethelelwa izono. Angiphinde, kuhlala abantu abathethelelwe izono, abantu izono zabo ezixolelwe.
uNkulunkulu angababaleli zona elithi iBhayibheli uziphonsile olwandle lokhohlwa akasayikhumbuli. Lithi ke abakhe khona abayukusho ukuthi ngiyagula, abayukusho ukuthi ngiyagula, ngoba bahlala ezweni lapho bethethelelwe khona izono zabo. Njengoba ngimemezela leli gama likaJesu, ilona elithethelela izono. Sithethelelwe ngoba uJesu wakhokha inhlawulo yezono zethu. uJesu wenza isiqiniseko sokuthi bonke abantu ebebeyizoni izono zabo ziyaxolelwa. Wathi ngiyakwenza isivumelwano esisho nabo esingafani ngenengasenza noyise ngibakhiphe eGibhithe lapho ngababamba ngesandla sami, kodwa isivumelwano sami abazange basigcina. Uthi ngiyakuyiloba imithetho yami engqondweni yabo, ngiyilobe enhlizweni zabo, besethi izono zabo nobubi babo ngeke ngisabukhumbula futhi. Uma kuphila kulelozwe, uphila ezweni ongagulwa kulo. Angiphinde uphila ezweni la isifo singangeni khona. Le ncwadi yamaHubo 91 engiyifundayo ithi uverse 10, awuyukwehlelwa ngokubi. Uverse 9 wakhona ngoba uthi Jehova uyisiphephelo sami, ophezu konke umenzile abe inqaba yakho. Bese lithi nesifo asikusondela etendeni lakho. Ngihambe emhlabeni hayi ngoba ngiyitusa, kodwa ngiyathanda ukumbonga uJesu ngevangeli. Ngineminyaka u47 ngakholwa. Kule minyaka u47 ngakholwa. Ngiyangithanda ukugcizelela ngoba abantu bakholwa babe nemkhuba ukuthi kulo 47 years ngikholwa igama likaJesu. Akekho umuntu wesifazane owakwaba nenhlanhla yokwazi umzimba wami, ngoba lo mzimba uyithempeli la kuhlala khona umoya kaNkulunkulu. Kulo 47 years ngikholwa, ngoba unyaka wokuqala ngawukholwa ngisavikela ngisebenza esibhedlela, kodwa ngina 46 years ngahlukana nosizo lodokotela. Kulo 47 years engikukholiwe, ngenxa yokuthi ngathola lemfihlakalo ukuthi isifo asikusondele etendeni lami uma leli gama elinikwe ebantwini likaJesu ngilenze laba inqaba yami. Ophezu konke, njolisho izwi lenkosi lithi uNkulunkulu wamphakamisa uJesu, wamnika igama elingaphezu kwa wonke amagama. Uma sithi ophezu konke sisho yena uJesu, ukuthi ke wonke amanye amagama ayaguqa, nazo zonke ezinye izilimi ziyavuma ukuthi uJesu yena yedwa uyinkosi, yena yedwa uphakeme, yena yedwa uyakhulula, yena yedwa uyelapha. I-medical science, odokotela noprofessor, ama-physician, noma ngabe obani laba abasebenza kwa-health, benza imizamo, bayalekelela, kodwa umuntu olaphayo uJesu. Laba basuke benza iy'nsiza
abangakwazi ukuzenza zokuhlenga umuntu. Kodwa uma ufuna ukwelashwa, balekele egameni likaJesu. Ngoba leli gama ilona lodwa eliphulukisayo, ilona lodwa elelaphayo, ilona lodwa elinegunya lokuvusa abantu abafile, libanika ukuphila. uJesu wamemeza uLazaro ethuneni enensuku ezine esethuneni. Lithi iBhayibheli, wathi uJesu, mina Jesu ngingukuvuka nokuphila. Okholwa yimi noma efa wophila. Nalowo okholwa yimi manje kasoze akuzwa ukufa naphakade. Odadewabo bakaLazaro bathi, siyazi Nkosi ukuthi ngomhla wokuphela uyomvusa. uJesu engakhulumi ngomhla wokuphela, ezama ukuveza ukuthi leli gama lakhe yena uJesu wenza izinto ezingenzeki kubantu. Wathi nimbekephi? Ngikhombiseni la nimbeke khona. Kwasho bona odadewabo Lazaro bathi, usenuka Nkosi, usenuka. Wathi ngikhombiseni la nimbeke khona, ngoba leli gama lenza izinto ezingenzeki kubantu. Uthe uma ekhuluma ngaye uJesu, uIsaya wathi siphiwe indodana, wathi sizalelwe umntwana, wathi umbuso uyakuba semahlombe akhe, wathi igama lakhe liyakuthiwa umluleki. Uyikhansela uJesu, umluleki, ummangalisi. Laqhubeka lathi uNkulunkulu onamandla, lathi uyise ongunaphakade, lathi inkosi yokuthula. uJesu lowo oyikho konke ungummangalisi, wenza izinto ezidida ingqondo, wenza izinto ezenza uma sibheka simangala kwenzeke kanjani. Yabona, nami ngiyashumayela, ngiyakholwa, kodwa uJesu menza isimangaliso sokuphilisa umuntu. Ngiye ngimangala ukuthi kwenzeke kanjani, kodwa sibonge kona ukuthi kwenzekile. Kodwa masibuza ukuthi how, sithola ukuthi asinayo impendulo. Imfihlakalo sekuthe nje igama likaJesu elisetshenziwe, elisebenzile, lenza ummangaliso. Ngiyagcizelela ukuthi uJesu uma sefikile ethuneni likaLazaro wathi susanitshe. Bathi odadewabo uyanuka, wathi uJesu susanitshe. Wammemeza uLazaro, wammemeza ngoba leli gama ilona elinikwe ebantwini isindwe ngalo. Wammemeza, lithi iBhayibheli, umemmemeza wavuka uLazaro, eboshiwe ngendwangu, eboshiwe kodwa wavuka engenalo iphunga lokubola. Wavuka uLazaro, evuka ngamandla egama likaJesu. Ngiyagcizelela ukuthi uyena-ke lo Jesu abapostoli ababekhuluma ngaye. Lithi iBhayibheli bonke abantu abalethwayo kubo, liyakubeka izwi lenkosi lithi baphulukiswa. They were healed. Bonke, hayi abanye. Kithina kuyenzeka sishumayele nje, sishumayela uthola ukuthi bayaphila abantu, kodwa khona abanye ababuyele emuva bejaphile, inkosi ingabahlangabezanga. Kodwa ngiyakukhulekela ukuthi akufika usuku lapho bonke abantu bephulukiswa, njengoba kule ncwadi yezenzo zabapostoli lisho njalo, lithi bonke baphulukiswa, nabanawo umoya bangcolile bakhululwa ngenxa yaleli gama likaJesu. Iyona ndaba engiyimemezelayo kulolu suku lanamhlanje, ukuthi nanti igama elinikiwe ebantwini, igama likaJesu. Uma uqhubeka-ke kule ndaba
encwadini yezenzo chapter 5 uverse 17 lithi kwase kusuka umpristi omkhulu nabo bonke ababenaye ababe behlelo labaSadusi. Uyazi ukuthi abantu abasontayo laba abanomsindo, abaSadusi bagcwala umhawu, babamba abapostoli babafaka etilongweni lombuso. Ngiyayithanda ke le ndaba elandelayo uInaxis verse 19. Kepha ingelosi yenkosi yavula iminyango yetilongo ebusuku yabakhipha, ngoba igama elithi wonderful, umangalisi, uJesu liyasebenza namanje. Kwadinga ingelosi ithunyelwe ispecial iyofika ejele lombuso abavalelwe kulo. Bavalelelweni? Bavalelelwe igama likaJesu, ukuthi bamemezele ngegama elingafuni emhlabeni. Leli gama liyazondwa, liyanyanywa. Ethe incwadi yezakha ongifumanayo ezishweni uJesu wathi ufumana ukuphila azuze umusa kuNkulunkulu. Bese ethi ongangifumaniyo uyawona umphefumulo wakhe. Lithi labo bangizondayo bayakuthanda ukufa. Awudingi uphile uzonda uJesu, uzonda umuntu wakulengela esiphambanweni, uzonda umuntu wakufela engonanga yena, uzonda umuntu waba inhlawulo yezono zakho, wabhotshozwa enyaweni nasezandleni, wabhotshozwa ohlangothini, ekhanda wathwala umqhele wameva, ngoba efisa wena ungaphuphi, efisa wena ungadliwa iqalekiso, efisa wena ungahlukunyezwa izinto ezihlukumeza abantu, efisa wena uphile ube nokuphila okuphakade. uJesu wahlukunyezwa. Lithi iBhayibheli wathumela ingelosi especially ejele la kuvalelwe khona abapostoli. Uma ifika khona yavula iminyango yetilongo ebusuku yabakhipha, yathi hambani nime nikhulume ethempelini kubantu amazwi onke alokhu kuphila. Uma simemezela ngoJesu simemezela ngokuphila, kungesikona nje ukuphila kodwa ukuphila okuphakade. Hambani nime nikhulume ethempelini kubantu amazwi onke alokhu kuphila. Yona nto esiyimemezelayo uthi noma uxakekile nanku ukuphila. Usho njalo uJesu wathi mina ngingukuphila, ngiyiqiniso nendlela nokuphila. uJesu ungukuphila. Simemezela amazwi kaJesu, amazwi angukuphila. Uverse 21 ka chapter 5 uthi kwathi sebezwile bangena ethempelini ekuthatheni kokusa bafundisa. Kepha kwafika umpristi omkhulu nababenaye babizela ndawonye umphakathi nezingele zonke zabantwana bakaIsrayeli, bathumela endlini eyiboshwa ukuba balethwe. Kepha izikhonzi ezafika khona azibafumananga etilongweni, zase zibuyela emuva zabika zathi indlu yeziboshwa siyifumene ivaliwe, iqinile impela, nabalindi bemi eminyango. Kepha sesivulile
asifumananga muntu ngaphakathi ngoba uJesu esimkhonzayo ungummangalisi. Asifumananga muntu ngaphakathi. Kwathi ukuba induna yethempeli nabapriest abakhulu bezwe lawo mazwi basambatheka ngawo ngokuthi ngaba yini lokhu na, ngabe kwenzeke njani. They were astonished. They were amazed. Kwenzekeni? Ngeke sivalele abantu esibavalele bangavulelwa ngokhiye, kodwa batholakale bengekho ngaphakathi. Ukuthi ibandla uJesu liyamhlaza ngokuthanda izinto zezwe. uJesu esimkhonzayo ilo Jesu owenza lezi zimangaliso, okwazi ukuthumela ingelosi ingene phakathi sewuvalelwe ejele, ikwazi ukukhipha ungazange ufohle, ubulala amafastela, ubhidla izindonga, kungekho bantu abafike namabhombi baqhumisa, kodwa izinto zonke zime ngomumo wazo. Umehluko ukuthi kwenzeka ummangalisi ezulwini. uJesu esimkhonzayo igama elinikiwe ebantwini esimele ukusinda ngalo, igama likaJesu. Izwi lenkosi liyagcizelela ukuthi kwathi ukuba kuzwakale lento bamangala. Uverse 25 wakhona besethi, kepha kwafika umuntu wababikela wathi, bhekani, amadoda ebenwafakile etilongweni emi ethempelini afundisa abantu. Iyona nto siyibizelwe ukumemezela leli gama likaJesu, sifundisa abantu ngalo, ukuthi alikho elinye igama elinikiwe ebantwini esingaphila ngalo ngaphandle kwegama likaJesu. Babemile bememezela ethempelini, lithi izwi lenkosi, khona yaphuma induna kanye nezikhonzi zabaletha kungengampoqo. They did not force them, ngokuba babesaba abantu funa bakhandwe ngamatshe. Sebebalethile babamisa emphakathini, umpriest omkhulu wababuza wathi, saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama? Into ezondwayo emhlabeni igama likaJesu, kanti lona elinokuphila. Saniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama. Bhekani, senigcwalisile iJerusalema ngesifundiso senu, nihlose ukwehlisela igazi lalowo muntu phezu kwethu. Kepha uPetro nabapostoli baphendula bathi, simelwe ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Nakulesi sikhathi esiphila kusona, inkinga enkulu, abantu banikiwe amasonto. Abaqhamuka eMelika balethe American board eSouth Africa. Abaqhamuka eEngland balethe Church of England eSouth Africa. Abaqhamuka eSweden balethe Swedish Alliance eSouth Africa. Abaqhamuka eGermany balethe Lutheran Church eSouth Africa. Bonke abantu abaqhamuka eRome balethe iRoman Catholic eSouth Africa. iRoman Catholic baletha yona eSouth Africa. Umgomo wevangeli ukuthi kulethe uJesu, hayi amagama amasonto. Nakulesi sikhathi esiphila kuso,
baningi abantu baletha inkolo zabo eziphethwe phesheya. Kodwa ngifisa ukusho ukuthi nansi inkolo uJesu ayifela igama lakhe ukuthi limenyezelwe emhlabeni, ukuthi ayikho insindiso ngaphandle kwalo, akukho ukuthethelelwa kwezono ngaphandle kwalo, akukho ukuphiliswa ngaphandle kwalo, akukho ukukhululwa kunoma nhloboni yento eqindezele ngaphandle kwegama likaJesu. Bayawajoyina amasonto, baxakeke nawo abantu. Kodwa ngiyafisa namhlanje ukuthi nonke nilalele, nithathe leli gama elinikiwe ebantwini, igama likaJesu. Liyangisebenzela, lingithwele, ngivika ngalo, ngibiyelwe yilo. Ngake ngafakaza ngelinye ilanga kungangathi ngiphethe imic ngisemnambithi eStateville, ngimile ngiphethe imic, ngashaywa izulu, kweza nje imbokodo, yashaya imicrophone engiyiphethe ngesandla, imicrophone yawela phansi. Ngangikhamisile ngimemeza njengoba ngimemeza namanje, imbokodo leyo yangena kimi, ngashokwa izulu. Ngiyafisa ukunitshela ukuthi alikho elinye langiphephisa igama ngaphandle kwegama likaJesu. Abazalwane engangime phambi kwabo kwaqhuma isililo, bebona lento abayibonayo yenzeka phambi kwamehlo abo, belindele ukuthi ngizowa ngife, belindele ukuthi ikhonto ezokwenzeka. Ngifisa ukunitshela ukuthi angimanga because ngistrong, ngama because of the name of Jesus. Leli gama elinikiwe ebantwini, igama lenza ngama. Kwathi uma kudlula ukukhala nokuthandaza, kubazalwane ngaqhubeka ngashumayela. Uma sekuqediwe inkonzo, omunye umfana ophaphile oqinile wagijima wazongithinta ethi, mfundisi awushanga, mfundisi awubanga nalutho. Ngangingabanga nalutho, akukho kwakwenzekile, kuphela ngezwe ishock yokuthintwa izulu, kodwa ngibanga nalutho. Amandla kuleli gama avala amandla ezulu, enza la ngabanamandla phezu kwempilo yami. Ngiyaqinisa ukuthi uma ngikunika lona, ngikunika into ezokwazi uhamphephile emhlabeni. Ungesabi, ungesatshiswa, awuthakatheki. Ayikho into abantu abangakufaka yona uma unaleli gama. Okwesibili, likunqunga isibindi, lenza ungesabi nalento okuthiwa icorona ekhona. Ngiyanixoxela nje nonke enizwayo ukuthi angiyesabi. Mhlambe wena uyayazi kuyakuvakashela, uyitshela ukuthi khona umuntu othi akayesabi ngegama likaJesu. Nawe udinga ungayesabi, ngeke ikwenze lutho, phela ima kahle phambi kaNkulunkulu. Enza isiqiniseko sokuthi ulungisa indaba yakho noJesu. Haleluya. Enza isiqiniseko sokuthi ulungisa indaba yakho noJesu, ngoba ngokweBhayibheli ama-symptoms onke lawa eCovid ayatholakala kuDeuteronomy 28. Uma ufunda uqala kuverse 15 la kukhona khona ngeziqalekiso. Uthi inkosi izwe lenkosi, uma ningalaleli nokulalela lezi ziqalekiso ziyakunixosha zize zinifice. Siyabona ukuthi uNkulunkulu esimkhonzayo unayo yonke into. Bese ethi ku21 wakhona, uJehova uyena uyakunamathelisa kuwe isifuba nomkhuhlane nesivuvushisa. Uma kuyena uNkulunkulu onamathelisa lezinto kumuntu ngoba umuntu engalaleli, kusho ukuthi indlela yokuphepha ukulalela. Uma ekhuluma yenza lokho akushoyo. Uma ethi balekela kuleli gama, balekela kulo. Lento esanganisa abantu, exaka abantu ngeke ixake
ngenxa yokuthi umenzile uJesu kwaba inqaba nesiphephelo sakho. Sengiya ngasekugcineni. Izwi lenkosi lithi ke sebebalethile bathi saniyala nokuniyala ukuba ningafundisi ngalelo gama. Ngifuna nik-understand kathi into okumelene nayo igama likaJesu kanti lona eliphethe ukuphila. Nasemasontweni alibizwa. Abantu babizwa osimakade, osomandla, obuvelinqangi, onkulunkulu basho yonke amagama bamthophe. Kodwa bayesaba ukubiza igama elinikiwe ebantwini, igama likaJesu. Ilona kuphela esikwazi ukuphepha ngalo. Ilona gama eliphakanyisiwe phezu kwa wonke amagama abizwa ezulwini, emhlabeni nangaphansi komhlaba. Baphendula koPetro bathi simele ukulalela uNkulunkulu kunabantu. Kuthi ezilonga ukuthiwa sishumayele ngegama likaJesu, sizoshumayela ngalo. Asishumayela amasonto. Ingakho nje ngibeka ngicizelela ngithi noma uhulumeni angawavala amasonto athi akungasontwa ngiyamsupport ngoba vese ukusonta kubasiza abantu baphinga phakathi, bathakatha phakathi, badakwa bephakathi, ingane zalisana bephakathi esontweni. Konke ukonakala kwenzeka khona isonto limsiza umuntu. Bese ke ithi amadimoni athola i-access ngoba igama likaJesu alikho, akanikiwe ilungelo lokuhlala phakathi kwabo. Amadimoni achaqhaze ezinto ayithandayo. Angathi amasonto angavalwa impela. Haleluya, avalwa impela amasonto ngoba wasiza umuntu kumigama likaJesu. Nifunde ukuthandaza egameni elinikiwe ebantwini, igama elikhululayo, igama likaJesu. Igama likaJesu lithi iBhayibheli uma eqhubeka uPetro ethi uNkulunkulu wabobaba wamvusa uJesu enambulala nina ngokumphanyeka emthini. Ilowo uNkulunkulu wamphakamisa ngakwesokunene sakhe abe inkosi nomsindisi ukuba anike uIsrayeli ukuphenduka nokuthethelelwa kwezona. Thina singofakazi balezo zinto kanye nomoya ongcwele uNkulunkulu amnikile labo amamlalelayo. Uverse 33 wakhona uthi bona sebezwile bathukuthela bafuna ukubabulala. Kodwa ke khona indoda yayikhona phakathi kwabo. Lithi iBhayibheli igama layo uGamaliyeli. Lithi wayesazi imithetho, etuseka, ehlonishwa esizweni sonke. Wayala kuba bakhishwe bonke abantu isikhashana. Wayesesala wathi kubona amadoda, qaphelani kulokho enizakwenza kulaba bantu. Wayesebalandisa imifanekiso emibili yendoda okuthiwa uThewuda eyayizenza umuntu omkhulu. Abantu banamathela kuyo bakubala amadoda awu-400. Yathi mibulawa yaphela leyo nto. Waphinda futhi wathi kwavela enye indoda okuthiwa uJuda, nayo leyo ndoda yazenza umuntu omkhulu, yaba nabalandeli. Uma ihlubukisa abantu, lithi iBhayibheli uma nayo ibulawa yaphela leyo nto. Wayesethi ke dedani kulaba bantu nibayeke ngokuba uma lelisu nalomsebenzi kuvela kubantu kuyaphela, kuyachitheka. Uma kuvela kuNkulunkulu anikuba namandla okubachitha. Funa mhlambe nifunyane ningabalwa noNkulunkulu. Lithi iBhayibheli bababiza abapostoli basibe bashaya babanika imvimbo. Ngiyafisa ukusho ukuthi nawe namhlanje hlangana naleli gama linamandla. uJesu wehlela wena, wehlela thina. Ngiyacela
namathela kuJesu uzahamba uphephile igama elinikiwe ebantwini. Amen.